Kuyintokozo ukukhuluma nawe kwi-channel kama kupastor Nick sibheka la udaba lwamaphupho njengenjwayelo sobheka la idaba lika team 783 uthi ke utshona uphupha ke umuntu ekunukela. Context in brackets, I was dressing up, this person I know came and stood next to me and he stunk really badly. He smelled like someone who drinks a lot and hasn't had a bath in a long time. Naku esingakusho ngumuntu enephunga elibi, ngabe kuwe ngabe umunye umuntu onephunga elibi. Number 1, umphupha umuntu kuwupha usithale njengolubi kakhulu uma enephunga elibi. Lokhu ngasho lo muntu mhlawumbe uyiphethe ngendlela ezomthela ke ngehlazo noma ke ezoqhelisa abantu eduze kwakhe, yabo. 2, uma upho futhi umuntu enephunga elibi, lokhu ngabe kusho lo muntu mhlawumbe akalona uhlobo lomuntu olidingayo empilweni yakho. Number 3, kuyenzeka futhi uma uphupha umuntu enephunga elibi, lokhu kusho nje ukuthi lo muntu mhlawumbe udinga usizo lwabelaphi ngoba uthakatsiwe, okungenzeka unesichitho esizokwenza abantu bameqwaye noma bemdele noma basuke eduze kwakhe, yabona. Kungenzeka unesichitho, kungenzeka udinga usizo. Number 4, futhi uma uphupha umuntu kuwuphawu lokuma enephunga elibi, lokho kungasho ukuthi lo muntu mhlawumbe kudingeka aphenduke alahle izono noma kahlukene nemikhuba emibi nengathandeki embangela ke isicwacwa ebantwini noma ke ngahle imbangela isicwacwa ebantwini yenze abantu ke bangafuni ukuziyamanisa ke naye, yabona. Number 5, kuyenzeka futhi uma uphupha umuntu sithathe njengophawu lobuma enephunga noma ke nukumlomo, lokhu kungasho ukuthi mhlawumbe lo muntu akawabala amagama ngaphambi kokukhuluma, futhi kumele mhlawumbe azame ukugwema ukukhuluma ngaphambi kokucabanga noma ukukhuluma engacabanganga. 6, futhi uma uphupha umuntu enukumlomo, lokhu ngasho ukuthi mhlawumbe abantu bazomflathela, abantu bazomeqwaya, abantu bazomdela ngenxa ke yezinkulumo ezimbi futhi ezingamukelekile. Ngenzeka umuntu ovela akhulume izinkulumo ezimbi, izinkulumo ezingamukelekile, yabona lo muntu loyo okuzenza ukuthi abantu bese bamqwaya noma bese basuka eduze kwakhe. Lokhu ke kungenzeka ngaba uwe oyinuka unephunga elibi noma osuke unuka umlomo leso sikhathi leso. Nginake singakusho ongafanele ukubheka empilweni yakho ukuthi ngenzeka unesichitho, ngenzeka mhlawumbe umuntu onezinto ezizokuthela ngehlazo abantu, mhlawumbe indlela osiphize ngayo indlela right, ngenzeka uyona kakhulu, ngenzeka unemikhuba emkwenzayo, yabo, njalo njalo. Ngenzeka umuntu ovuvula yakhipha nokukhuluma amagama alumelayo nangathandeki ebantwini, njalo njalo, yabo. Siyabonga kakhulu lesibhekela udaba lokunuka. Lo muntu umenuka, ngabe unuka nje umzimba, ngabe unuka ke la mhlawumbe umlomo.